Lesgezi indaba zo-1KZN TV ifunda lo samukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli nazi ke ihamba phambili usukwini namhlanje. Libuyele enkantolo lendodakazi kaMsholozi sishaye kwezele isiteleka samabhasi entambanana kanti uvelilo solwa ngokudlwengula akhulelise ingane. Kubeke nemibuzo eminingi ebivela kuJaji Mbuzeni Mathenjwa ngobufakazi obebethulwa ufakazi omusha wanamuhla mayelana ke nenhloso nqangi yobufakazi bakhe ukusiza ke inkantolo yamacala abhekene ke noDuduzile Zuma Sambudla ezinsolo zokuhlohla ke uDeshu esebenzisa uTwitter phecelezi X wakhe ngo2021 kade kunezibhelu emva kokuboshwa kwababa wakhe uJames Cobb Zuma oseke waba ngumengameli wezwe. Lokhu ke bekwenzeka enkantolo enkulu eThekwini la kuqhubeka khona kokuqulwa kwamacala kaZuma Sambudla. Obekukhathaza kakhulu uJaji Mathenjwa ukuthi ufakazi wanamuhla uPhiwa Mzila ongungoti kwi-cyber security wethule ubufakazi ngokulandela umyalelo awunikwa wokuthi afunde istatement sika Sarah Jane Trent bese enikeza ingqikithi okanye umqondo ophelele ngamaposti kaMsola ayewabhala ngesizulu kuTwitter wakhe ngesikhathi kuqhubeka izibhelu. Ufakazi uthi yena wayesiza ithimba labaphenyi ngoba kulona lelo thimba akekho wayiqonda ulimi lwesiZulu noma owekwazi ukusikhuluma. Uthi wawenza lo msebenzi engeyena ungoti wezilimi futhi engeyena utolika. The scope of work that I was given was to use Sarah's affidavit and look for or interpret any Zulu written Twitter by the account in question, translate it into English, and also give a context according to my understanding. Ijaji kanye nommeli kaMsola Advocate Dalimpofu baveza umuzwa ongaqondi nongagculiseki kahle ngenhloso yokulethwa kafakazwa namuhla umbuso. I'm just raising it because I'm getting lost. I have no problem with his expertise on cyber issues and so on. Translating language for me for now is what is puzzling. But I'm not stopping you. Just want to clarify. Balenganisela ku-350 abantu abashona ngesikhathi sezibhelu abangu-36 babulawa ePhoenix. Abameli baMsola basamile ekutheni ukuboshwa kaMsola kunenhlese yezepolitiki. Kanti uMsola uyawaphika wonke amacala amathathu abekwe wona. Ukuqulwa kwamacala kaZuma Sambudla kuqalwe osukwini layizolo kanti bekuhlelwe ukuthi kuphele ngomhla ka24 kuyona lenyanga kodwa namhlanje kube sekuguqa ukuqala umhla ka13 kuAugust kuwona lonyaka. Ukube sekuvela ukuthi uzomele kubuye loyo owavula icala uSarah Jane Trent kanye nomphenyi wecala uNazo. uJane Trent kunezinye zezinto okumele azoyicacisa mayelana nestatement asenza njengoba ufakazwa namhlanje okuyisone kade ekufakazela phezulu kwaso okuthiwa wanikezwa wona asize mayelana nolimi lwesiZulu ngamapost ekade enziwa uZuma Sambudla. Kudebokho Sibisi kwezindaba ze1KZN TV kuchannel 261 ngisenkantolo enkulu eThekwini. Uveleka kafushane enkantolo kaMantshi eMzumba wesilisa osola ngokudlwengula phindelela intombazanyana eneminyaka eli12 endaweni yaseMfasazane eMthwalume kwaRd 17 ngaphansi komasipala uMzumbe. Unina kaMgili uNtokozo Jili uthi ke ufuna ubulungiswa ukuze ke ezugcine boshiwe umsolwa. Ufuna ubulungiswa unina wentombazanyana eyadlwengulwa ngokuphindelela ngumsolwa owengumalume ehambisa esikoleni. uNtokozo Jiji uzwalise ukungenami ngokuhoxiswa kwecala njengoba kusalindwe imphumela yolibofuzo. Namhlanje besise enkantolo for i-final bathe ungiphatha kabi kakhulu njengoba kuthiwe asilinde ama-results. uPhakamani namhlanje icala loxile ukuthi ngaliphi angazi ukuthi lihoxe ngaliphi isizathu futhi angisazi. Angi-understand and
ngoba ufakazi bukhona, even istatement esaphakamani siyafana nesami, ubufakazi bonke bukhona, icala kaliphiki, isizathu angisazi ngempela. Lo wesifazane uthi uzothatha izinyathelo ezinqala ukuqinisekisa ukuthi umthetho udlala indima yawo. Angeke ngize ngigive up and ngiyafuna ubulungiswa. Ngiyafuna ngizozama indlela yonke ukuthi lecala leli ngiqhubeke, shuthi sekuyangiphoqa ukuthi ngiyohamba ngize ngifike even ema-ofisini eMathekwini ngoba phela lecala lolu ubufakazi bonke bukhona obokuthi ama-results akakobuyi ubufakazi bokugcina. Shuthi kahle inkantolo yale Mzumbe ivumelana nokuthi obaba abadala noma obhuti abadala balale nezingane bese kuphelela kanjalo, njengoba ikwazi ukuthi namhlanje izohoxisa icala laphakamani umuntu olale no-12 years yena eno-35 years. Egonyuluka ngesimo somntwana udalule ukuthi abahlalisekile kahle njengoba umsolwa ongumakhelwane esengaphandle. Ingane njengoba ngangichazile ekuqaleni ukuthi njengoba seyashintsha nesikole no social worker yakhe kade ekwikhaya accident, so ingane nje ekhaya isiphindela back kuleyanto engangolokuba ngizamile namanje kade khona into eyenzekile kuyona ngalifonela i-social worker la driver lesekhaya njengoba kade kuvalwe ikole. Lafika la bese liyasho ukuthi selizobuyela emsebenzini sibaqhubeke namalontunja nabo. Ezindabeni ze-One KZN TV kubika uSiphamadla Gumede ngisemzumbe. Umphakathi waseNtambanana usale dengwane ungenawo amabhasi owathuthele edolobheni ukuya emsebenzini kulandela ke isiteleka sewashayeli ababeke phansi amathuluzi ngoba bekhonanda ngomgwaqo wezokuthutha KwaZulu-Natal nokungayinakekeli ke imigwaqo esetshenziswayo okubaleke nokuphothulwa komgwaqo uP700 ongabibikho ke esimeni komgwaqo kunomthelelo omubi ukwenza umsebenzi wabo wokuthutha umphakathi. Kukhaliphi ungeze renke yamabhasi eRichards Bay nasempangeni ngesikhathi amabhasi ekhwezi bus service athutha umphakathi waseNtambanana naseBukhanana ngaphandle kwasempangeni engekho emzileni yawo. Lokhu kulandela ukuthi abashayeli bawo bengenele isiteleka bekhononda umnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal ngokungayinakekeli imigwaqo abayisebenzisayo indaweni abayihambelayo abathi beyingcopheni imisebenzi yabo neimpilo zabagibeli. Omunye wabashayeli bamabhasi ongavumanga bakudalwa igama lakhe uthi bazobuyela emgwaqeni uma ngabe umnyango wezokuthutha usulungise imigwaqo ethintekayo okubalwa ke no-P700 obheka uLunde. Amabhasi ngobemile nje akunhloso yethu. Sikhala umgwaqo kakhulu. Umgwaqo akuhambeki. Kunenye ibhasi nje ebulala ewise ugearbox. Wakwakubuza ukuthi ibhasi iwise ugearbox ihamba ngenxa yomgwaqo. Kodwa kunabaphathi njalo bakhona. Hlanganileke naba-DOT la eMambuka. Aba-DOT bafana nabantu kade bengeke bezokwenza lutho ngoba ayikho into ephathekayo sithi bafike nayo baphinda futhi basitshela into engazwakali. Ngoba sithina ama-greater phela awafiki befike befike nawo kulesimo lesi sikuso njengamanje bangafika nawo. Isiphetho-ke esokuthi bona bathe ama-greater azofika kusasa. Kodwa kushuthi nakusasa akusetshenzwa amabhasi awekho nemoto azikho. Beze bekwazi ukufika nama-greater bona ukugreater umgwaqo bese kuphuma amabhasi nemoto ziyosebenza. Lapha msuka eHittonville uye kweBukhanana uthatha u-right ungene eHittonville uyosuka eHittonville eMambuka ushaya eMambuka eminingi uyophuma kwaMem akuhambeki nhlobo yonke lo mgwaqo. Nangapha eNdondwana mathi ungena ngeNdondwana uyoqhamuka eMacekana akuhambeki nhlobo asimile ngoba sihlala abasebenzi bezolana kanye nabo. Kodwa manje akuhambeki sobulala abantu emgwaqweni bazofa ngendlela umgwaqo iyona. Suka eHittonville ubheke uphuma kwaMem akuhambeki, ungena eNtombini uphuma phezulu obizo akuhambeki. NaseBukhanana ngale P700 labasebenzi bachithile ukuthi abavumelani nokuthi umqashi afake abaqaphi bomsebenzi okungo-inspector emabhasini. Wemvelasi into engekho leyo ngazi lo bedla isiphatha hlobo lunto esiphatha loyo. Thina sisebenza kahle nomqashi wethu savuma ngathi imali izokuba njengoba injalo thina okomgwaqo kuphela. Ahlangani nje nokwamaphekula cha. Into engekho kabadela into engekho le umgwaqo. Abagibeli kulindele badonse kanzima nangolesithathu njengoba amabhasi
Abasebenzi bathi kulinda babuyele emgwaqeni ngolwesine uma ngabe kumnyango wezokuthutha usulungise imigwaqo ethintekayo. Ezindabeni ze1 KZN TV kubinkosi enhle Mthembu eRichards Bay. Imeya masipala wesifunda uthukela inkosi Ntando yenkosi Shabalala uthi ke ukubona kabili njengoba ke ethule usonkontileka ozobhekana nezidingo samanzi. uShabalala uthi ke lolu hlelo lwamanzi luzowadonsa phansi eziphethweni kangeke ke besebenzisa iziphehli manzi ngoba ke zicekeleka phansi kalula kusho kanje ehambele kumphakathi waseMatiwane eMnambithi. Sekuzophela ukuhlushwa ngamanzi kumphakathi waseMatiwana eMnambithi kulandela ukwethulwa kwasonkontileka ozohamba phansi. Kule ndawo nakuba amanzi bebewathola kodwa besinenkinga ukuthi sisebenzisa amaphampu lawa ahlala kancane afe abantu bagcine bengenawo amanzi isikhathi eside. Sitheke masiyibuka le ndawo sathola ukuthi inesiphethu esinamanzi amaningi kakhulu angakwazi ukulekelela labantu. Namhlanje ke sizothula ke usonkontileka ozolungisa indaba yesiphethu esizokwazi ukusupply abantu abaningi kule ndawo. Cishe i3/4 yendawo izokwazi ukuthola amanzi kule siphethu ngoba siyimpophongo sisendaweni ephakeme. Sizokwazi ukuthi masiwaphusha amanzi ibanga elide ngoba sendaweni ephakeme kahle. Ngakho ke nje namhlanje sizothi sizoliqeda usizi lokuthi kuthiwa sifelwa amaphampu, asinayo imali yokukhanda amaphampu, abantu bazoba nawo amanzi. Amaphampu asezofana njengebackup kanti kwezinye indawo kuye kuthiwe hayi ibackup kuba isiphethu. Kodwa namhlanje la eMatone thina sithi iphampu yona ibackup ngoba uma ifile iphampu abantu bazoqhubeka babe namanzi. Uma iphila iphampu izowaphusha akwazi ukuphuma ngepressure kulezi indawo mhlambe lapha ezofika khona sihamba kancane ngenxa ukuthi isiphethu suke singenayo ipressure eyanele ukuthi ngafida umuzi nomuzi. uShabalala uthi ngezinye zezimpendulo zezidingo ngqangi zomphakathi lezi ungqongqoshe kaKhokta wafika local national no province futhi kanye nongqongqoshe wezamanzi kuyena oqondene nalomsebenzi. So izicelo siyafaka. So lesikhathi sifaka izicelo ezinye zayethelo ke lezo ukuthi uma sicela impendulo naku ziyabuya. Ishwa ke liba khona kwapolitiki lokuthi uma ucela namhlanje awuphendulwa namhlanje. Kuzoya ngokuthi ibudget la ucela khona ikhona yini. Manje ke ngithi kuyishwa ngoba ufika ucele namhlanje bathi hayi ibudget ayikabikho iyolunga unyaka ozayo. Unyaka ozayo ufika ungasekho nobucelile bese kuthiwa lo ufikile uyasebenza kanti kwakumsebenzi wokuqala wena. So sibe nenhlanhla ke kodwa ukuthi lokho esikucelile impendulo sayithola sisekhona nasemandleni abantu bakwazi ukuyibona emsebenzi esiyenzile. Kanti uxwayise ngokucekelwa phansi kwengqalasizinda. Empeleni uma silo sithi abantu abayihlonipha ingqalasizinda silo siyaphinda sesifana ne-broken CD. Kodwa ngeke siye kukusho ngoba into akekho umuntu ongabulala amanzi wadinga. Esikufundile ukuthi abantu abasuke befuna ukuvelela abenza ukubulawa ingqalasizinda. Angenze nje isibonelo umuntu nje ufuna ukuba yikhansela uzoyibulala ingqalasizinda khona kuzothiwa lo khansela okhona akasebenzi khethani mina enizowathola amanzi. Manje ileyo nto esuke yenzeke sizocela nje ukuthi imphakathi wagada amanzi obigcine nibona bazosokola. Izindabeni ze1 KZN TV nguAyanda Dube kuseMatiwane eMnambithi. Asithi shelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukeleke indaba ze1 KZN TV nazi ihlokwana kwezona ehamba phambili osukwini namhlanje. Libuyele enkantolo lendodakazi kaMshuluzi sishaye kwezele isiteleka samabhasi entambanana kanti uvelile osola ngokudlwengula akhulelise ingane. Kulindeleke kuba kutshwale u6.7 million amarandi ukulungisa kenqalasizinda yamanzi ngaphansi komzinyathi. Lokhu kuvele ngesikhathi kuqhubeka uhlelo lukamasipala wesifunda umzinyathi lokwethula kentuthuko edidiyelwe lonyaka mali u2026-2027 endumeni kulomcimbi kuphinde kwavela ukuba kulo masipala uzoxhasa osomabhizinisi abakhelelo masipala ngaphansi kohlelo imzinyathi Development Agency. Imeya kamasipala wesifunda umzinyathi uThemsile Mchunu wethula uhlelo lentuthuko edidiyelwe kumasipala endumeni. Uthi amawadi amaningi azokwazi ukuthola kufunayo. Manje ke sila endumeni namhlanje kade siqale eMsinga sisendumeni sizothula lona uhlelo sinezinto eziningi ke esithulile la endumeni esifisa ukuthi sizenze kodwa kakhulu abantu basendumeni okuningi bayakubona ukuthi sikwenzini bayakhuluma nango nendaba yema boreholes what based ukuthi what based yethu siyenzile kodwa khona lokho okuncane abakhala ngakho osingakulungisa ukuya phambili welike kuyazi ukuthi bekuseyinto yokuqala ngoba sesizoqhubeka nayo kukhona lapho esolungisa khona mhlambe okungalu kodwa okukhulu ukuthi iward based isizile ngokuthi ayikho iward
yona izange kube khona ekutholile ewadini yayo. Uqhube ngokuthi bafisa ukuba belungise ingqalasizinda endala ukuzilekelele njengoba kuqhubeka ukwanda kwabantu. Ingqalasizinda ekhona la eDandi isinesikhathi eside yafakwa isineminyaka omunye nje wakwawusho unyaka omdala kakhulu ukuthi ke infrastructure mesihlezi phansi njengamapayipi ngiyacabanga futhi kwamapayipi insimbi ya rasta manje futhi mangabe insimbi kade ifakelwe abantu abayi-few sesibaningi ke manje kuyaziwa ukuthi lapha yana emaklinikhi kuyafika ingane ziyatholakala siyanda kufika nabanye abavela kwezinye indawo behlale nathi ngenxa yokuthi la eDandi kukhona nefirm yamalahle so abantu abaningi bayeza bezosebenza kukhona nezitolo nani sesibaningi ke akusekho ukuthi abantu abancane nje abakhona sesibaningi kakhulu manje ke ngendlela enjenganaleyo ukuthi mangabe sedinge ukuthi kusizwe abantu abaningi bese iyabhesta sometimes amapayipi ayabhesta ngoba umthamo wethu usomningi kakhulu. Kanti meya yomkhandlu udolobha eNdumeni uMcebo Mkhize uthi umzinyathi uyaqhubeka nokuthuthuka. Siyathoza kakhulu ngokwenzakalile namhlanje ukwethula kohlahlomali kanyaka mali lo siyakuona. Sizwile ukuthi iNdumeni naye incinyana ihlomle kakhulu kule budget leyo. Uyabona nje bengisathi ngisazokhala bavele wangivala umlomo ke namhlanje ngeproject yasekunene farm neRagterfontein Washbank. Thoza kakhulu ukuthi uthule u7 million onke ozokwenza wakuloya umsebenzi leyana extension nerecultivation yakhona. So nje umzinyathi impela uyathuthuka kakhulu mawusukwazi ukungena endaweni ezifana nala eNdumeni kakhulukazi kokunene farm. Nendaba yaseWashbank upgrade kwelokhunya escheme saseWashbank jabule kakhulu kanjalo nendawo zakathela lapha ayithintile. Kube kuthobeka dladla ezindabeni ze1KZN TV. Inkosi ezizizwa kaMbonambi inkosi uMkhanyiseni Mbuyazi ngosomphakathi ukuba ke usifundise ukonga kanye ke nokuvikela ingqalasizinda yamanzi. Umbuyazi ukusho lokhu njengoba uMasipala wesifunda King Cetshwayo ubuzohlaba iso lokuvuselela kwesiqukathe samanzi eMankwathini kwaMbonambi. Isayinkinga namanje indaba yokushoda kwamanzi ezweni njengoba ke noMasipala wesifunda King Cetshwayo ubhekene nengwadla efanayo yokuphakela amanzi emphakathini. Lokhu ke kungenye izindlela zalomasipala zokulwisana nalenkinga njengoba kwethule usonkontileka eMankwathini ngaphansi kwesizwe sakaMbonambi. Lo msebenzi uzodla uMasipala imali engango 9.8 million rand. Leliso ike lihlatshwe nje ngenhloso ukuqhubeka umsebenzi kasonkontileka wangaphambeleni owehluleka kuba ke awuqedele. Imeyelo Masipala ithi ke lo msebenzi wokufaka kwethange nepayipi kulindele kuba ke uphothulwe ngenyanga kaAugust. Zawethula umsebenzi empela umsebenzi kade waqalwa insonkontraki wasehluleka ukuqhuba ngezathu ezithile wokufakelwa kwamanzi bese wenzile umsebenzi sesizoqedela lokho ayehlulekile ukwenza sofaka ithangi siqukathe amanzi reservoir still tank sichumeke namapayipi sifake nenompompi emakhaya akhona la endaweni yakwaMbonambi imizi ebalelwa ku181 ezocosha amanzi ngompompi. Lo msebenzi ke uzoqedelwa sitheke usonkontraki sizomethula uzowenza lo msebenzi awuqede mhla ka28 August kunqunyelwa nje inyanga ezintathu. Imeya ithi lena ke ungenye izindlela lo Masipala wesifunda okuhambele ngendawo ezahlukene ukugcizelele noma uqikelele kuba ke inkinga yamanzi iyaphothulwa ngokusheshsha. Ukuthi nalendawo yala kwaSokhulu nala koMbonambi imfolosi iyobe kulamavate kana amanye angasenazo indawo eziningi abeseza ngapha kazolekelela ngapha nakhona khona imizamo esenzayo sicela ukuthi sifaka la negwedlo ngoba amanzi la angaphansi athe kubaphakama bangaphezulu usalindele ukuthi sithola phi inqalazinda enkulu ezolekelela imphakathi lapha emfolosi ngoba into esicake kakhulu la ukuthi asinayo ibulk source yamanzi. Inkosi yesizwe sakwaMbonambi igcizelele iphuzu lokuthi umphakathi kumele ke ukufunde ukonga amanzi njengoba ke inkinga yokushoda kwamanzi ihlasele umhlaba wonke. Ma ethumeya amanzi bayawathenga akuwona umdlalo ukuthenga amanzi imali enkulu engabe masingafunda siwumphakathi ukusave amanzi nemali engakhokhwa iKing Cetshwayo la ithenga khona amanzi
kungenza ukuthi imali ikwazi ukwenza amanye ama-project kodwa kunalokho imali ilahleka kulezi ayikweleti dinga i-workshop ngokwamawadi ukuthi abantu befundiswe ngokuphatha amanzi befundise nokubaluleka ukuthi amanzi ayashoda umhlaba wonke. Kanti umphakathi ukushalela likhulu ihlombe lokhu waveza ukuthi ke inkinga yamanzi isibahlasela isikhathi eside bengenawo amanzi bewabanga ke nesikomo. Sike sanalo ithemba lokuthi amanzi ayaqhamuka kwaphinde kwanyamalala kodwa njengamanje ithemba kuthina somphakathi sijabule kakhulu likhulile ithemba ukuthi amanzi sowathola abantu bakithi bazowaphuza amanzi bazokuphuza amanzi kanye nenkomo esikhotheni. Sizizwa sijabule kakhulu esimeni samanzi ngendlela amanzi abehlushekela ngayo. Kodwa sukela namhlanje sithokozile esimeni besiphila kusona siphuza neenkomo emfuleni. Siphinde futhi sisheshele ezitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1 KZN TV sikukhumbuze ke obekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Libuyele enkantolo lendodakazi kaMsholozi sishaye kwezele isiteleka samabhasi entambanana kanti uvelile osola ngokudlwengula akhulelise ingane. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli li-16.36 amaqhathiswane edola laseMelika libo 22.15 amaqhathiswane opondo waseBritain libo 19.28 amaqhathiswane euro igolide lona $4,785.69 ounce wolo ngahluzwe wona $99.36 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Owayengumgadli Kaizer Chiefs leHlohonolo Majoro uthi ukholwa ukuthi Orlando Pirates isethubene lokunqoba isicoco soBetway Premiership kule season yizeke ibangisana neqembu elinesipiliyoni Mamelodi Sundowns okuyiyona ke ihleli esicongweni. uMajoro uthi kuyinto enhle ukubona iPirates ifakele kama-Brazilians incindezi embangweni weleague kwaziseke iqembu laseKlokop livamise ukuqanqalaza ngelikhulu igebe uma ke kufika kulesi sigaba sesizini. Nasike isimo sezulu sakusasa singalindeleka. Bukeli iziyaguqu besikuphathele zona usuku namhlanje mina nawe sohlangana kusasa futhi ngasi isikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile